Sizwile ukukhala kwaba lahle siyabathandazela angizwa siyabathandazela siyabathandazela ngiyethemba mbukela khona ekhaya usubscribe uthi Mthandazi Dlamini. Ey'nkingeni obhekene nazo, ukukhala kwakho obhekene nako, mina njengomthandazi makukhona iculo engilizwayo elingithinta ngaphakathi, nawe ngiyethemba lapha ekhaya mbukela khona ekhaya liyakuthinta. Sizokhuleka sithandaze, impilo yakho izawulunga, impilo yakho izoya phambili. Umfundisi uDlamini okhulumako uArchbishop. Inkosi kubusise mbukela khona ekhaya, uyiphathe kahle. Ngise emaholideyini sisake fiki nakuwo. Phinde futhi uNkulunkulu akubusise ngenkinga okhala ngazo, kuphela ukuhlupheka, kuphela ukuswela, uNkulunkulu ahambele ngakuwe empilweni yakho. But mbonga uNkulunkulu kakwenzele kona, uyakwazi ukuhamba uney'nyawo, uyakhona ukukhuluma, uyakhona ukubuka, uyamthwala u50 ungakhali kakhulu. Isikhathi sisekhona usengaphumelela. Khuluma nemfundisi uDlamini Mthandazi, nguyena uqoqe inkinga.